uNkulunkulu akakulonde uphile ukusho uphumelele upastor wena lo uyachaza amaphupho kodwa unawo ubalekile qikelela ukuthi namba uzayisebenzisa ngoba uyimember noma uyakontribute kwi-channel kuphela kusongo 9 ekuseni lapho ebuntambama kusongo umsombuluko ugcine Friday angiyithandi le abantu abelokhu bengimathapha angiyithandi Nosipho Sihlangu ukuthi umuphupha ushila kodwa ungawuziwo uyinhlungu akabingelela kaceli umkhuba omubi ngaze kwethu lo angikwazi ukuthi umuntu onjani ofuna ukusizwa kodwa ehluleka ukubingelela nokucela kodwa ufuna ukusizwa ukuphupha ushile kungaphupha ushila isandla ungaphupha usha umzimba wonke ungaphupha ushila inyawo ungaphupha usheku ekhanda ungaphupha ushile ebusweni kuzofanana umehluko uba mncane so 1 ngokwesintu uma uphupha ushile uwuphawu olubi uma ukuthi ushile ngoba lokhu kusho ukuthi kungenzeka kumele ushintshe ukwenza ngoba kungenjalo uzoshaywa yini izidalo okanye amathongo ngenxa yokungenzi okufanele nokwamukelekile ngibona 2 kuyenzeka umuphupha ushile kube uphawu olubi uma ukuthi ushile olusho kungenzeka uyaxwayiswa ukuthi kumele uqaphele ngoba kunomthakathi okufisela okubi futhi okugadla ngemithi emibi futhi enamandla engase-ke ikubangela isichitho noma ubunzima ngokuhamba kwesikhathi 3 kwesinye isikhathi uma uphupha ushile kuwuphawu olubi uma ushile olusho kungenzeka uyakhona uzothola isijeziso ngenxa yecala noma ngenxa yephutha okanye isiphambeko sakho Isaka 6:28 umuntu angahamba phezulu kwabalahle avuthayo inyawo zakhe zingahanguki na kunjalo ke nongena-ke kamakhelwane uyakuthiwa ngonecala noma yimuphi omkhintileyo Number 4 kwabanye komuphupha ushile kuwuphawu olubi uma ukuthi uzibona ushile lokho ukuthi kungenzeka kumele ke ukhule uma ngase ukubanje umkhuhlane noma nje ukugula okungatheni yabona so uma uzobona ushile kodwa ubuhlungu ungabuzwa kungaba ukuthi maybe ngabe leso sijeziso noma ke lowo mkhuhlane noma lokugula okubamba angeke kube nomthelela otheni empilweni yakho